Alibonge igama likaJesu. Amen. Ngizothatha leli thuba ngibingelele umthathu bezulu egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelele ubishophi abefundisi bonke abakhona ngokuyigaba okanye ukuhlala kwey'gaba zabo egameni elihle likaJesu. Amen. Sibingelela ama-elders akhona ebandla, abogogo, sibingelela abomama, abobaba, abomkhulu, bese sibingelela ulusha lwethu kanjalo no-Sunday school. Amen. Sibingelele o-MC, sibingelele nabashayela futhi insimbi egameni likaJesu. Amen. Alibonge igama likaJesu. Sizonikela egameni likaJesu. Njengoba sila siyi-product yomnikelo, njengoba sihlanganela kusho ukuthi sanikelelwa ukuze sibizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Now ngicela sivule nje incwadi 2 Corinthians chapter 9 ivesi elika 7 no 6. Ngicela ningivumele nginyuke istepisi ngo-reverse uma kungenzeka. Amen. Nginyuke istepisi ngihlehla uma kungenzeka. Amen. Alibonge igama likaJesu. Abasekorinte besibili chapter 9 ivesi lami lithi 6-7, kodwa ngicela unyuke istepisi ngithi 7-6. Amen. Alibonge igama likaJesu. Ningixolele nasestepisini kuyanyuka ngo-reverse as long mawunyukile nje. Amen. Now ake sifundeni ke bazalwane egameni likaJesu. Verse 7 ufundeka kanje: yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethele khona enhlizweni, kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. Amen. Ake sizweni ke uverse 6 uthi, bese ethi uverse 6, kepha nakho ohlonyela ingcosana uyakuvuna ingcosana. Uzwile? Nohlonyela kakhulu uyakuvuna kangakanani? Amen. Leli verse leli okanye le ncwadi le ebhalwa uPawuli, incwadi ayibhalela ibandla, incwadi ayibhalela abazalwana baseKorinte, incwadi ayibhalela iChrist Answer njengoba sifunda namhlanje, sifunda ngencwadi yebandla. Alibonge igama likaJesu. WayiPawuli ebhala ngale ncwadi ukuthi isystem yokukhonza uNkulunkulu ihamba yashintsha uma sekungena eNew Testament. Alibonge igama likaJesu. Why ngikhuluma kanje? Uma uNkulunkulu ekhuluma nebandla kuhamba kube nomehluko nala uNkulunkulu ekhuluma nesizwe khona. Alibonge igama likaJesu. Alibonge igama likaJesu. Na uthi ke la uPawuli akube yilowo nalowo anikele njengalokho ezikhethele yena enhlizweni. Bese lithi iBhayibheli, kungabi ngokudabuka nangokucindezela, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikele njani. Kodwa mawuhlehla ubuyele emuva, amahubo sitshela ukuthi ohamba ekhala ekhetha imbewu yakhe ngani? Ngesandla. Bese lithi iBhayibheli ehlwanyelwe uyakuvuna ngengane ngentokozo. Alibonge igama likaJesu. Uma sibuyela sithethe emuva sithola uNkulunkulu etshela Abraham, nikela ngendodana yakho. Amen. Ezelwe injani? Iyodwa. Alibonge igama likaJesu. Is Old Testament akithi. iTestament enjani? Endala. Isystem enjani? Endala. Now isystem entsha kaNkulunkulu, isystem entsha abaningi kaNkulunkulu. uNkulunkulu akaphushela umuntu esibusisweni. Uthi uNkulunkulu umuntu makaziyele yena kuphi? Esibusisweni. Amen. Ngicela uphinda la. uNkulunkulu waphushela uAbraham esibusisweni, emtshela ethi Abraham nikela. Alibonge igama likaJesu. Ngiyacabanga uAbraham ukube uNkulunkulu wayengashiyi uAbraham wayengekathathe indaba yokunikela ngendodana yakhe izele iyodwa ngoba yayisele igugu kuye ngaleso sikhathi. Alibonge igama likaJesu. But a New Testament, amen, isystem entsha ithi ziyele wena kuphi? Esibusisweni. Amen.
Ziyele wena kuphi esibusisweni. Kungabi ngokucindezelwa, kungabi ngenhliziyo enjani ebuhlungu, kodwa uzikhethele wena. Bese lithi iBhayibheli qaphela ngoba uvunyelwe konke futhi akusisi konke. Only ohlonyela ingcosana uyakuvuna isilinganiso ahlonyela naso. Ngamanye amazwi iba isigqila esikhululekile, ungabi isigqila esigqilazini. Yini isigqila esigqilazini? Isigqila esigqilaziwe umuntu oboshela ejokweni engisukuthi khona uzothola ukuthi. Amen. Kodwa isigqila esikhululekile umuntu eyithathela yena i-decision ethi mina nganikela nge-10,000 uma eyithathela yena i-decision. Sazwana bazalwane. Sazwana bazalwane. Amen. Bakhona bazalwane. Nikela njengalokhu uzikhethele wena. Kodwa ulindele into eyodwa ukuthi njengalokhu uzikhethele wena uyakuvuna njengalokhu uzikhethele wena. Bakhona abazalwane. Uma unikela ngosuka uyovuna imangaliso engangosuka wena uzikhethele. Ngoba uNkulunkulu ukhathele ukuphusha abantu. Sikhuluma ngesibusiso phela la. Sikhuluma ngala ngesibusiso. Amen. Ngoba abantu bephushwa lesibusisweni kuba ngathi bayagqilaza. Amen. Usele uNkulunkulu umuntu makanjani makaziyele ngokwesilinganiso azikhethele yena. Kodwa abambi into eyodwa ukuthi indlela ahlwanyele ngayo uyakuvuna ngayo. Njengalokhu nihlwanyele emasimini, mawuhlwanyele kancane musulindela into ezogcwala imoto. Lindela into encane njengokuhlwanyela kwakho. Mawuhlwanyele kakhulu lindela isivuno esingangokuhlwanyela kwakho. Amen. Akubonge igama likaJesu. Amen. Sizonikela nje. Njengalokhu umuntu asikhethele yena. Sizwana bazalwane. Amen. Ake ngitshele le ndaba. Lento yomnikelo. Lento yabazalwane. Ayidingi usize. Si recruit, sikhambe nobuqili ukuze sithole imali. Ayifuna no. Ifuna sikonda ngoba uNkulunkulu uthe mathi uNkulunkulu ngiqoqela nomnikelo kwenhliziyo njani. Usho lokho nje uNkulunkulu thina wathi ukuthi nje sicela umnikelo kini kulabo enhliziyo yabo njani. Wathi safaka i-recruitment kaphuma uNkulunkulu lapho. Ngoba emasontweni sokhola uNkulunkulu ukuthi uqoqa imali ngokurecruit. Once kwangena i-competition akasekho uNkulunkulu. Sekuyi-recruitment leyo. Sengufosile. Khona ezinye izinto endidlala ngazo kanti zomlilo futhi aziphambili. Ngicela ukuphila. Khona izinto okudlalwa ngazo endlini kaNkulunkulu kodwa zimkhipha uNkulunkulu kulento esuke enzima. Bakhona abazalwane. Amen. Umuntu makanikele nje kanjani? Azikhethele ukuze noma evuna engalokho ecomplaina kubantu avune nje okwesilinganiso sakhe. Okwesibili asisubmitheni umnikelo weshumi. Sizona abazalwane. Lena iyalimaza kakhulu. Ngoba uma ngabe umnikelo weshumi ungasubmithwa kwi-founder okanye kulo uNkulunkulu umuntu amthumileyo. Alibonga igama likaJesu. Wenza ukuthi ama-breaks ethu akhonkobane. Sizona abazalwane. Wenza ukuthi ama-breaks ethu kanjani akhonkobane. Singakhuli simele kuphi simele ndawonye. Alibonga igama likaJesu. Okwesithathu bazalwane baseChrist Hands submithani umnikelo wokubonga kuNkulunkulu. Singagcini ngokumala sifakaze ngambonga uNkulunkulu kuhle ukufakaza ngomlomo but uyasubmithwa umnikelo wani wokubonga. Uthenga imoto entsha uhle ukubonga submitha ini umnikelo wani wokubonga. Makubiza ukuthi ukhiphe inkunzi esibayeni ngendlo yakhile uyobonga kuNkulunkulu submitha uzobona uNkulunkulu ekwenzela isimangaliso. Sizona abazalwane. Amen. Yile mnikelo nje shayayo la. Umnikelo wani wokubonga. Lapha mangayo kusuka umuntu ngezwe lapha. uNkulunkulu into awenzeleyo. Bheka hamba obheka esitsheni sokubonga ku-end. Amen. Bakhona abazalwane. Asimene ngenyawo. Akukho okusho engizokhuluma. Khuluma nje into eqondile. Straight nje. Umuntu nomuntu makanikele njengalokho azikhethele yena.
kodwa azi ukuthi uzovuna njengalokhu ehlwayelile. Ayikho enye recruitment engayenza ukuze unikele ugcwalele imbishi. Abantu kusho lokhu uNkulunkulu akushilo ngoba uNkulunkulu uyena ophusha abantu banikele. Hayi ingqondo yami, hayi ukuhlakanipha kwami, hayi ubuqili bami. uNkulunkulu simlalela eDuteronomy 28 uma nilalela nokulilalela izwe ngeliyala nalo. Lezi ibusiso ziyakufika egameni likaJesu. Asinikeleni bazalwane egameni likaJesu. Sithokozile ngoba uNkulunkulu uyamthanda umuntu enikele njani. Ethokozile. Hlabelela sisi. Sinikele egameni likaJesu.